siyabingelela ubuthathu emunye bukaNkulunkulu abefundisi abakhona umfundisi Chamane abangcwele bonke egameni lika Jesu obaba esuka nabeThekwini siyabingelela egameni lika Jesu ushers and worshippers media team everyone mangenzeka ukukhona uqala kuba nathi namhlanje siyambingelela egameni lika Jesu amen. Incwadi Yamahubo 112 verse number 13. Amahubo 112 verse number 13. I've come with a question what do we pay God? Noma singiza nombuzo othi what shall you render to the Lord for all his benefit to you? What shall you render to God for all his benefit to you or towards you? Somebody shout amen. Yini ongayibuyisela kuNkulunkulu bonge. Sunday school siyabingelela. Ongayibuyisela enkosini ukuba ubonge ngayo. Ngalokho uNkulunkulu akwenzele khona empilweni. Yini ongayisa kuye ubonge. Ake siqale ngokufunda wona Amahubo 1:12 verse 13. Yes. Amahubo 1:12 verse 13. 112 Amahubo verse number 13. Ngithe 112. I'm sorry, from verse 1 to 3, I'm sorry. 1 to 3. Verse number 1. Yes. Sike sawafunda last week. Mangaphosisi. Hallelujah. Ubusisiwe umuntu omesabayo uJehova. Othokoza kakhulu ngemithetho yakhe. Inzalo yakhe iyakuba namandla emhlabeni. Isizukulwane sabaqotho siyabusiswa. Verse number 3. Yes. Ingcebo nemfuyo kusendlini yakhe, ukulunga kwakhe kumiphakade. Somebody shout ukulunga kwakhe kumiphakade. 116 verse 12. 116 verse number 12. Verse number 12. Yes. Ngiyakubuyiselani kuJehova ngazo zonke izenzo zakhe. Ukulunga kwakhe kumiphakade. And then ngiyakubuyiselana kuJehova ngani? Ngazo zonke izenzo zakhe ngazo zonke izenzo zakhe ezinhle. Iseliphelile? Kimina na. Kimina na. What shall I render to God? Somebody shout amen. Now, I think look, it sounds as a payback time when you read especially 116 verse number 12 esiwufundayo. Sound like a payback time. Oh, amen. Ngiyakubuyiselana kuJehova ngokwezenzo zakhe azenze kimi. What shall I render to him? Somebody shout amen. Yini engayibuyisela kuyena. Now, uyabona uma namhlanje kuhleli nje my spirit obasingena nje la ukuthi kukhona izinto noma isikhathi la khona sifikayo in life ukuthi you go back and check to God ukuthi yini akwenzele yona and bese ubona ukuthi umsebenzi wakhe mkhulu kunalokho wena okwenzayo towards him. Even the worship that you give to God, it is not enough. Ayanele ukuba ungabonga umsebenzi wezenzo zakhe azenze kuwena. Uamen omncane njalo senzothandaza khona manje. Ngicela umtshela uthena umthetho even ukudumisa kwakho kufishane kakhulu. Akwanele. Angazi amen khona. Liyakhuluma lesonto leli. Noma likhuluma. Umtshela sethuza ukuthi makhona ukudumisa kwakho akwanele. Nakho engathi niyakhuluma bengathi nise emotional nje. Amen. Hallelujah. Mthetho ukudumisa kwakho akwanele. Then that is verse number 12. Then go to verse number 30. The next verse. Verse number 13. Ngiyakuthatha indebe yensindiso. Now,
I will take a cup of salvation. Yebo. ngibize igama likaJehova. Bese ngibiza igama likaJehova. That is verse number 13. Suphelile. Verse number 13, yes. Suphelile. Yes. Awuliphinde futhi ukuthi I will, that is David. Ureplya entweni ayibuza ukuthi yini engayenza enkosini. Yo. Ukumbonga ngezenzo azenzile kimi. Somebody shout hallelujah. Usethi ke I will take the cup of his salvation and bese ngibiza igama lakhe lensindiso. Yes. Somebody shout amen. Ngibiza igama lakhe. Now, in other words, kukhona into okufanele ukuthi sibuyele kuyona kuqala unyaka. Into yoku-understand ukuthi we don't have much that we can take it back to God and thank him for what he did for us. Asikwazi asinayo into ephelele neyanele esingayithatha siyise kuNkulunkulu kumbonga ngalokho asenzele khona. But into esinayo bazalwane ukube kuthiwa bekwenzeka ngabe sengiqeda ukushumayela manje. Into esinayo is to take the cup of his salvation. Bese le cup ye salvation siyiphakamise ukuze abantu babone ukuthi yena uNkulunkulu wensindiso ngokubiza igama lakhe. In other words, kwi simplicity yakhona leli verse isho into ethi asikakamdumisa asikakabatshela abantu ngokwanele kwalokho akwenzile kithi. Oh amen wena mncane sithini. Leli verse likhuluma ngento ethi ngamanye amazwi abantu abakayiboni into kaNkulunkulu kithi ngoba asikaliphakamisa igama lakhe ngokwanele kubantu ngezenzo azenze kithi. Awangazi amen ukhona. Mina I do believe that asikakakwenzi ngokwanele. Because uma sikwenza ngokwanele kukhona abantu okufanele ngabe bagcwele kulendlu. Okufanele ngabe bagcwele emasontweni. But the problem yokuthi kakhulu kwamsindisi why abantu bengagcwali. It is not that uNkulunkulu akasenzele kuhle in life. Always uNkulunkulu usenzela izinto ezinhle kodwa siyahluleka ukubuyisela back. That is why ngithe what should I render to God for what he have done for me? And that is a song kahle hle leli lithi what shall I render to Jehovah for he has done so very much for me. Oh, somebody shout amen. Yini engayibuyisela kuyena. Somebody shout amen because uma ngithi ngiyabheka izinto angenzele zona ufune ngabe abantu bayazi ngezenzo zikaJehova. Then the question is bayazi ngokwanele abantu ngezenzo zakhe. The answer is abakazi ngokwanele. Sithule ngophakamisa icup. You know when athi ngiyaphakamisa icup lelesingisi ngiyaphakamisa icup. In other words icup ayizibeki. Niyazi ngithi le yebhola. Cela umthelo sethu ukuthi icup ayizibeki. Kusho ukuthi igama likaNkulunkulu ophilayo kufanele siliphakamise ngokwezenzo azenze kithi. Abantu bahluleke ukuziba into uNkulunkulu ayenze kuthina. Wonke umuntu lapho nesikwenetu ke lapho. Asikaka kwenzi ngokuba enough ngopheleleyo as a church of God. And leli verse mhlawumbe nomunye ngacabanga ukuthi lithathelwa kubantu who are workers of the church. No. Everyone uNkulunkulu enzutho kuye. Kufanele unesikwenetu sokuthi yina ngayenza enkosini ukuba buyisele back lokhu uNkulunkulu amenzele khona. Iqiniso awunayo into ongamnikeza yona ngaphandle kokudumisa igama lakhe. Awukodwa Jesu Kristu sengiqedile ukushumayela. Ngicela ngiyaphinda futhi. Awunayo into ongayenza. Mtshelo sethu awunayo into ongayenza. There is only one thing that you can do for God is to worship his name. Ukudumisa igama lakhe. Not worshiping his name only, but even to tell people about what God has done for you. Yini uNkulunkulu ayenzile kuwena. Somebody shout amen.
Somebody shout hallelujah. When I grew up, when ngikhula ngingakasindiswa ngingakayitholi salvation, you remember isitori sami ukuthi mina ngakhula ngiginya utokolosha ngithi. Amina ngazi khona niyasikhumbula isitori sami ukuthi ngakhula ngiginya utokolosha. Ngiyakhumbula ukuthi utokoloshe ngasiza kanjani utokolosheni wangiginya ngesindiswa. But before that, I remember ukuthi abantu bebekwazi ukukhuluma ngabathandazi, bekwazi ukukhuluma ngenyanga. I remember ngithathwa ngisuka kaMthandazi ngisemncane. Ngiginya utokolosha umtshela sethu Bishop eginya utokolosha. I remember ngithathwa ngisuka kaMthandazi ngasekhaya. Lapha kwakufanele kuhambe ngebhasi yasekuseni noma uvuke. Umuvuke uyobamba ulayini. Ngoba ulayini uqala esangweni uze uyophuma phezulu estopini. Abantu abafuna ukungenelwa futhi. So nakhona lapho njalo uyobuya nesiwashe esinebomvu phakathi. Somebody shout amen. Isiwashe esinebomvu nje phakathi. Bese kuthiwa sithandazelwa isiwashe sithandazelwa kuthiwa geza ngaso isiwashe esithandazelwa. Ngahamba ngaya khona into engayibona khona ngabona ukuthi abantu bayakwazi ukushumayela ngomsebenzi womthandazi. Angiqondile ukuxoxa ngomginya utokoloshe lapho ngazobe senkingeni ukuthi abantu bayakwazi ukushumayeza abanye abantu ngomsebenzi kaMthandazi. But let us speak iqiniso, asikhulumeni iqiniso bazalwane. Abantu abasindisiwe bahlule ukukhuluma ngaloNkulunkulu ngokwezenzo uNkulunkulu azenza kubo. Ukutshela abanye abantu. Ukukhuluma ukuthi kubanje ulayini ngaphandle ukuthi kube khona into esiyidayisayo la, ngabe ulayini ume waza wafika lemgwaqweni. Uma kuthiwa khona isipakupaka ophuma naso la sihlala simangana njalo mase sisifike eThekwini kukhona abashaya ulayini ngezipakupaka ezinekhala ethile. Angazi amen ukhona yena. Sebephuma beshaya ulayini akukho right uma uhlangana nomuntu wakhona engasiphethe isipakupaka. Wonke umuntu uphethe isipakupaka. Usuyabona ukuthi bayele izipakupaka lezi abayiphathayo. Now into ke thina sikhuluma kangakanani ngaloNkulunkulu wethu ngezenzo zakhe. Sikhuluma ukuthi uzenzile without isipakupaka. Sithola abantu abagcwalela ukuthi size nje kuleli gama eniliphakamise njengekhaphu. Asikakaliphakamise njengekhaphu ngoba kwathina sisahlebana sodwa. Asikaliphakamise njengekhaphu ngoba sisagxekana kodwa sibe sikhonza uJesu yedwa. Asikaliphakamise njengekhaphu ngoba sisashayana ngisho kuFacebook. Asikaliphakamise njengekhaphu leli gama likaNkulunkulu ophila ngoba sihlule ukukhuluma ngezenzo zakhe, sikhulume ngezenzo zikaSathane kithi. We enjoy ukubona omunye umuntu elinyazwa uSathane kunoku enjoya ukubona umuntu ephakanyiswa uNkulunkulu. There are lesser people aba celebrate elevation yomuntu in life. Ngoba igama likaNkulunkulu esimkhonza sikaliphakamisa, what shall I render? Yini engayibuyisela enkosini ukuba ngimbonge ngezenzo zakhe. Iqiniso lithi thina njengamaKristu asikakakwenzi lokho. Angazi amen ukhona in like ekhaya. It was the first time la khona sibone khona kulwiswa inyanga eyidlala ngabantu. Kodwa akazuzwe abantu beshayana inyanga isithwazi yashayana beqala ngale lokuzanisa isikhathi lesiya lokusaba khona emhlabeni. Kusho ukuthi omunye umbuso uyakwazi ukukhavana. Kodwa lo mbuso ofuna ngabe udla umbuso imibuso akazi ngikhuluma ngedwa la ekhaya. Lo mbuso ofuna ngabe udla imibuso wathola abantu ababi abenzelwa izinto bakhohlwe. Ungabi njengale ndoda yaprofeto yakhohlwa uprofeto uJoseph ejele. Yathi misiphumile yakhohlwa imisebenzi kaJoseph. I decree and I declare upon your life. Kwangathi ungazifaka ekuphakamiseni igama likaNkulunkulu wherever you go. Izenzo zakhe. Imessage yami isho njalo namhlanje. Mhla sakwazi ukuphakamisa izenzo zikaNkulunkulu kubantu kuyoba lula ukushunyelwa kwevangeli. Let me tell you. Ibandla laseJerusalem landiswa ukuthi abantu babekhuluma ngento eyenzeke eJerusalem. Ngikhuluma ngedwa la ekhaya. Kuthiwa abantu basindiswe more than 3,000 people. Kuthiwa bekuthandazwa kwanyakaza indawo kwanezelwa abantu. Kuthiwa lezi zinto ezayikhulunywa zazenza ukuthi abantu abakude neJerusalem bafuna ukufika nabo.
yayikhona imikhosi kodwa after umkhosi wePentecost owawehlukile kwehla amandla kaMoya Ingcwele abantu abaphuma lapho bagcwala izibonkolo bagcwala amandla okukhuluma ngalento eyenzeke eJerusalem kuthiwa bakhuluma all over indawo zonke bethi khona into eyenzakele thina we enjoy to come to church sibuyele kunjalo singasho lutho singatshela umuntu you know into ofika uNkulunkulu akhuluma into enkulu ebandleni but mawufika kube ngathi akashongo lutho uNkulunkulu akwenzela izinto ezinkulu but kube ngathi akenzanga ufune futhi enze ngakusasa kodwa ungazange ubuyisele ukubonga kuye what shall I render yikho into ongayisho kodwa into ongayisho uphakamisa igama lakhe uliphakamise kubantu ezizweni zonke ukuthi abantu bazi ukuthi lo Jehova umkhonzayo uNkulunkulu okwazi ukwenza awangazi amen ukhona yini cela umtshelo sethu ukuthi makhelwane engathi uyayirobha lento kaNkulunkulu somebody shout hallelujah somebody shout hallelujah somebody shout hallelujah cela umthetho sethu ukuthi makhelwane engathi uyayirobha lento yokumtshela abantu abekho abantu abahluleka ukwendlulisa into kaNkulunkulu njengathi ngicela umtshelo seduze ukuthi makhelwane sihluleka ngempela wonke umuntu ofikayo ufuna into angakwazi nje ukuthi agxeke ngayo something angathi mayiqeda bese eletha ipeni arongise uqokile kuba khona umuntu ozothi nje awu kodwa uqokile kodwa usenkonzweni ngiyakubona khona uyakhonza kodwa awu amen awu siyayifuna into kakodwa siyahluleka ukucheck ukuthi yena lo wesifazana kade ehluleke emshadweni kodwa usehlangane noJesu wavele wathula imbiza siyahluleka ukukhuluma ngento eyenzeke after umuntu ehlangene noJesu kodwa simandla ukukhuluma ngento eyenzeke before umuntu ahlangane noJesu and enye eyenza ukuthi abantu baphume kakhulu lento yokukhuluma ngento eyenzeke before umuntu ahlangane noJesu futhi enye izinto eyenza ukuthi abantu bahluleke ukuthi njalo uma uke wenza iphutha umuntu usaba ngisho ukwenza iphutha ngoba uke wenza iphutha uyihlaya kanti izulu eliphezulu ligona wonke umuntu and futhi lifuna wonke umuntu ozothi ngafika ngiyethile kodwa walokho eqinisa amadolo ngafika ngenamandla kodwa ayilokho ande siyikhwepha ngafika ngikhulumisa okwengane kodwa manje sengikhulumisa kwendoda ngafika ngincela ubisi kodwa manje sengidla umbila ngidla ukudla okuqinileyo somebody shout hallelujah why abantu abangaphakathi abakusiba abantu abadestroyayo igama ngoba whenever ngaphakathi ungaliphakamisi izenzo kaNkulunkulu kusho ukuthi uphakamisana is the same thing to lift up uphakamisa izenzo kaSathane kudemolisha igama likaNkulunkulu ophilayo kodwa ukuhlambalaza uSathane kuphakamisa igama likaNkulunkulu elikwazi ukuba lihlambalaza uSathane somebody shout hallelujah ngicela umthetho sethu sesiyothandaza ukuthi makhelwane uNkulunkulu makakwenzele umusa ukuthi anginikeze amandla ongidlulisa izenzo zikaNkulunkulu ukhona ongathi la uNkulunkulu akaze ngenzele lutho akekho ngicela ukubuza ukuthi bangako batshelile ngezinto uNkulunkulu akwenzela zona few people abanye none akazi utshele umuntu somebody shout amen and then at the end of the day you want people to know God you want abantu ukuthi babone ukuthi uNkulunkulu uyasebenza emfihlakalweni somebody shout hallelujah somebody shout hallelujah ngitshelo sethu ukuthi makhelwane siyabadinga abantu abafana naleya ntombazana engizoyisho manje mthetho siyabadinga abantu abafana naleya ntombazana elithi iBhayibheli intombazane eyayikade yenze njani ithunjiwe kodwa uma sekufanele kuvela uNkulunkulu endlini kabani kaNahamani yaphakama yathi somebody I know ohamba noNkulunkulu lento onayo incane kabi kunalomuntu engimaziyo and washo izenzo kaNkulunkulu lo ntombazane kodwa engafanele ukuthi avule umlomo but abantu kwafuneka ukuthi bazi ukuthi khona uNkulunkulu kwaIsrayeli and futhi khona umprofeti kaNkulunkulu Elisha kwaIsrayeli okwazi ohamba noNkulunkulu okwazi ukusombulula zonke izimo nalolu khoko lokuphethe lizawuphela
abantu abakwazi ukukhuluma into bethi uNkulunkulu esimkhonzayo akukho angakwazi ukwenza. Abantu abakwazi ufika phakathi kwabantu abahlangahlangene izinto ayihlangahlangene bathi kodwa mawukwafika kulo nkulunkulu izinto zakho ziyawusombululeka. Sidinga abantu abakwazi ukuphakamisa igama likaNkulunkulu ophilayo. Bazisa izizwe zonke izenzo zikaNkulunkulu phezu kwempilo yabo. What shall I render to Jehovah, for he has done so very much for me? Yintoni engayibuyisela kuyena ngibonge? Yini engayibuyisela kuye ngibonga ukuthi ngihlele endlini ngiyadla. Ngiyalala ngengubo ngifudumala. Somebody shout hallelujah. Ngiyasebenza ngithole imholo epheni kwenyanga abanye abasebenzi. I was looking enye i-broadcast lapha ngazibeke ephu lokuzana emacingwane. But khona into la ayishila about ukulwa ngenxa yokungabikho kwemsebenzi. Wayesethi uzokwenza ukuthi kube khona umcimbi Moses Mabhida. La khona kuzongenwa khona eMoses Mabhida ngesicucu kodwa ungasebenzi ukuthi ufundeleni ukuze atshengise uhulumeni ukuthi bangaka abantu abagraduateile kodwa bangasebenzi. Uyazi ngithe ngiyibuka lo clip ngase ngiyabona ukuthi inqwaba ezoya eMabhida. IMabhida ingagcwala. Into yaseThekwini ingagcwala. Abantu hayi ukuthi abangafundanga abantu abafundile kodwa bangasebenzi. And then wena bese ucabanga ukuthi usebenza ngoba bekufanele. Mhla wayenza leyo nto leyo uyobona ukuthi usebenza kungumusa kaNkulunkulu. Yini okufuneka uyise enkosini ubonge. Ngoba yonke into yiyo awusiyona ngamandla akho. But yonke into yiyo uyiyo ngenxa kaNkulunkulu. And funeka wazise abantu ukuthi akusiwona amandla akho la. But it is God. Asime ngenyawo zethu. I want us to pray a prayer othi inkosi siyabonga. Osenzele khona ngazi ukuthi uyini ongakubamba ukubeka emehlweni akho ukuthi uNkulunkulu ungenzele lokho. And I want us everyone to pray a prayer ukuthi uNkulunkulu ngifuna ukuliphakamisa ngenza ivow yokuphakamisa igama lakho libe ngaphezulu kwamagama onke akhona emhlabeni. Ake siphakamisa izandla zethu siphakamisele enkosini namhlanje egameni lika Jesu. Uyinkosi ephakeme, uyinkosi enamandla. Uyinkosi ekhazimulayo. Open your mouth and pray in the name of Jesus Christ. Wherever you are, open your mouth and pray. Hanamaya kashataya hela basaya. Iqiniso uNkulunkulu siyavuma kuba asikakazazisi izenzo zakhe ebantwini ngokwanele. We have done what we have done, Father, but it is not enough. uDavide uthi yini engayesa enkosini namhlanje kuba ngihambise izibongo zalokhu uNkulunkulu okwenzile okuyizenzo zakho kimi. Baba wethu namandla onke ugcina ngokuthi uDavide uthi ngiyawuphakamisa ikhaphu yesalvation yensindiso yakho. Uthi igama lakho ngiyakulumemezela kubo bonke abantu. Nathi uNkulunkulu sisho njalo sithi Father, we want to lift up the cup of your salvation upon abantu uNkulunkulu wethu namandla abakudingayo. Siyazi ukuthi masike safika kubona uNkulunkulu wethu namandla sakhuluma ngezenzo zakho. Kukhona abantu abalinde ukuzwa ukusebenza kwakho usebenze empilweni zethu. And siyazi uNkulunkulu ukuthi wafika washintsha impilo yethu. You have transformed our lives. uNkulunkulu wethu namandla onke ngegama elivela kuwena igama lika Jesu Kristu waseNazaretha elingamandla ngaphezulu kwa wonke amagama khona semhlabeni. Sithi uNkulunkulu wethu ongcwele, we are making a vow. Senzise thembiso moya engcwele. Namhlanje ntambama ukuthi siyakuliphakamisa igama lakho. Siyakuliphakamisa igama lakho. Siyakuphakamisa isalvation insindiso yakho. Because we are what we are through your power and your grace and your anointing. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. We are praying that God, you may take control upon us. In the mighty name of Jesus Christ. Bayete uNkulunkulu wethu ongcwele. Bayete dwala la phakade. Bayete sithandwa somphefumulo wethu. Bayete wena undle lahlatshwa 3,000 years ago for our sins. Bayete wena omilo njalo ngaguqukiyo nonceba zakhe zimi nguna phakade.
bayede uNkulunkulu ngemsebenzi oyenze phakathi kweimpilo zethu, wenza nasemakhaya, wenza nasemsebenzini, wenza kuyo yonke into enegama lethu, wasenzela umusa wodwa wehlela phezu kwethu. Bayede uNkulunkulu wena ongasikhohlwayo, uNkulunkulu wethu onamandla onke ngoba usilibali, uNkulunkulu wethu onamandla onke, uNkulunkulu onathi ngaso sonke isikhathi, awusobe wasilibala, awusobe uNkulunkulu wethu onamandla onke wasiflathela. Usho njalo kuJoshua uthi njengoba nganginoMose nawe Joshua ngeke ngakuyekela, ngeke ngakushiya, kodwa ngiyawuhamba nawe inguna phakade. Uthi la uyakhona ngiyawuba khona. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha umnyathela Joshua wedwa, kodwa uyawunyathela kunye nami. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla, wena osenzela okukhulu esingeke sakwazi ukukala nokulinganisa ukuthi wena usenzela izinto ezinkulu kangaka. Baba wethu onamandla, abanye bethu baphilisile emzimbeni, wabaphilisa enyameni. Abanye bethu nweba iminyaka, kufanele ngaba basekho kodwa wena wandisa iminyaka. Baba wethu onamandla, abanye bethu they are still working, bayasebenza. Abanye bethu noma bengasebenzi kodwa bayaphila, balali bengadlanga. uNkulunkulu wethu onamandla, sithi siyabonga dwala lensindiso, siyabonga sithandwa somphefumulo wethu, ungongcwele kaIsrayeli. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ungongcwele kaIsrayeli. Hande yakashataya hela baba baba yantala brosaya. We bless your name, we bless your name, we bless your name, we bless your name. We bless your name, God. We bless your name, Jesus. Hande ya hela basaya. Bayede uNkulunkulu wethu langa lokulunga somhlekazi, dwala lensindiso. We love you, Lord. Hande ya kashataya. Oh God, oh Jesus. Bayede, bayede. Hallelujah. Hallelujah. Shanelelele mama ya. Hallelujah. Siyabonga baba wethu engcwele. Siyabonga dwala laphakade.